eyingazingeli ngikhonkotha ngishinkubela. Bafowethu, ithi indaba njengamanje impi igxoba amasembe abantwana. Impi yangena isemome. Ngizokhuluma nalezi insizwa ebekade iseka lento yokuthi abokufika beshenxe. Ngikhuluma nalezi insizwe bezikhona ngamasende mina. Ngikhuluma ngalezi insizwe bezikhona ngenxonxo. Ebeyijuluka ngishukhalo. Ngikhuluma nalezo nsizwa ukuthi bafowethu ayifakani igxalaba. Impi ephambili. Ayikwazi ukuthi impi igxoba amasimbe ezingane. Emphethwe nomeno. Ubukhumbula wena ukuthi umakhelwane wami sinenkinga naye. Ngicela ke kubafowethu ophakela umthakathi. Abafowethu ongizwe. Nosisi wethu esemkhonze kakhulu uJesinta. Ukuthi cha uma kwenzekile wakhona lapha ephumayo khona endleleni nasempini kunjalo ngani zakwethu kuyenzeka ukuthi uhlehle eviyweni uxhobe ngabo wakwenu kunjalo nje asiyeni khona ngoba iyothi impi misiguqile bese sithi cha mfowethu mase sempini umkhonda ubanjwa kanje sesiyacitshana silungisana amaphutha ukuthi misingena futhi elandela impi sikwazi ukuyihlokoza kahle. Awukwazi ukuhlokoza kweziphambili kodwa engemuva siyinhlaka njalo. Manje ke ngani zakwethu sinenkinga. Inkinga yabantu abagxeka kakhulu ku social media. Ilabantu besilisa abayimnqolo. Labantu besilisa abangamamenemene. Labantu besilisa abophayo emlonyeni. Ilabantu besilisa abakhulumela safuthi. Abakhulumisa komfazi wabuye emendweni. Hey, amadoda manje ayakhuluma bafowethu. Futhi ake lihoxise lamadoda. Abantu besilisa bamanje hey bayakhuluma, ikhuluma indoda iziqhasha amathe. Mina kade ngambona. Hayi bafowethu ngeke. Hayi ngeke angivamisile ukukhuluma izinto efaka mhlasimbe izinto zokulungisa izwe nani. But ake ihlale phansi ibamba umthetho. Ayikho engeluswa ngoba nengelusi yahalazela. Ufica abantu nje bememeza kanje ku social media uhlala endlini mathiwa kuyaphuma kiwe emgwaqeni kuyobanjwa impi kuyokhuzwa impi kuyohlehliswa abantu abazokhanda ukuganga ekhaya akaphumi akakaze abe ingcenye yena akakaze simbone ecula akakaze simbone eviliyela akakaze simbone eyongena esixukwini asidingi nokumbona futhi kodwa akakaze nje ayibandakanye nabantu. Kodwa make wabona ukuthi ngathi kunodaka noma kunenhlese khona uyena kuqala ogijima yoyivubela lo nhlose akhuluma azaqhasha amathe. Kuba bonke ke labo abantu besilisa abafaka amaphenti behlala endlini abanye befaka amaphedi behlala endlini. Sizwe ingcengwa ke kwaZulu iyahlonishwa nje futhi zonke insizwe wethu obhuti futhi imnqola manina.